Isahluko sesithathu. Kabuzange buvume ubufika ubuthongo kuXolani. Wathi uzama ukucimeza kuvele kugqame isithombe sikaMahlengi engqondweni yakhe nje. Waze azithuke esequma manje ngenhliziyo ebalisa ngokuthi uyaqala ukusanganiswa ngumuntu kanje. Kawulele ngane, ucabangani kangaka? Kubuza umkakhe ngokunganaki. Indaba yomsebenzi. Ingqondo kayikutholi ukuphumula. Enkwankwaza ezinxaphisa ubala. Uthi kusewumsebenzi wodwa nje lo wokuqwashisile. Ebuza sakubhuqa. Uchaza ukuthini? Ebuza ngolakana oluxube nokwethuka. Hayi, bengizibuzela nje mntana womuntu. Kuphendula umkakhe edonsa umoya ephenduka emflathela. Wakuziba ukukhononda okwakuzwakala ekuphawuleni komkakhe. Wazama ukulala. Nakho-ke esezithela kuMahlengi. Bahlangana olwandle seliyozilahla kunina. Kuheleza umoya opholile, amagagasi alokhu eduma laphayana ezansi, sengathi abashayela ihlombe njengoba bebingelelana, bevule izingalo bebambana. Mahlengi, Mahlengi, kubingelela uXolani ngenjabulo embamba ngesandla uMahlengi, emdonsa ngengalo bexhagana, becothoza kancane ezihlabathini zolwandle ezithofozelayo. Bephenduka beqolozelana ngamehlo alanguka uthando. Mahlengi, Mahle embambisisa enamathela esifubeni sakhe esincanyana, esithaphuka amakha awunqambothi esihlotshisiwe ngamabele amancanyana esifudumele, okulenga kuso umgeqo obengezeliswa yimisebe yelanga eseliyoshona. Akabange esaqeda ukumemeza. Ngivelelwa yini? Kubani lo Mahlengi olokhu ubalisa ngaye? Kubhoka umkakhe ngolakana, egubhuka ezingutsheni ekhanyisa ilambu likagesi elilapha eceleni kombhede wabo omkhulukazi. Bengiphupha, kuchaza uXolani, duma ikhanda. Esho elenwaye nalo leli khanda, ecica amehlo, emshalazela umkakhe oseqhaqhazela ngenxa yokucasuka. Kangiphiki ukuthi uyaphupha. Engikubuzayo ngukuthi ngubani lo Mahlengi omphuphayo? Embuza emgqolozele emehlweni, ishalaze indoda. Kangimazi, uyawazi nje nawe amawongowongo amaphupho ukuthi eneka izandla, etshekisisa ikhanda sengathi ucela ukuba umkakhe avumelane naye ukuthi amaphupho kuyenzeka umuntu amphuphise amawongowongo nje angaqondakali. Hayi njalo Xolani, ngiyakukhuza njalo. Emhlaba ngeso elibi, qede enikina ikhanda. Khululeka Sithando, iphupho nje elibi. Ngiyabona kufanele khululeka Sithando, iphupho nje elibi. Ngiyabona kufanele ngikhiphe inyongo. Kakukho nyongo okufanele uyikhiphe. Kufanele ukhiphe lo Mahlengi engqondweni yakho nje kwaphela. Awu bakithi, equma futhi ebamba ikhanda. Okunye-ke ngifuna ukulala manje. Esho iflathela intokazi, yelula ingalo icisha ugesi, imshiya ebakaza emnyameni uXolani. Esalokhu elinikine njalo ikhanda, elisalokhu lidume lokho nje. Yaka yandwaza eside isikhathi ezingutsheni insizwa, ikhanda liduma. Mahlengi, ungenzani kodwa bakithi? Kubalisa uXolani ngenhliziyo, edonsa umoya ezama ukulala, engasazi noma usafisa yini ukuphinde ambone kwelamaphupho uMahlengi. Wayesabalisa kanjena uXolani noMahlengi. Wayebalisa kanjena nje uXolani noMahlengi naye. Wayengalele ethatha ebeka, ebukeza konke obekwenzeka ngenkathi behleli kamnandi noXolani. Bexoxa, beqhumisa amahlayana sengathi sekuyiminyaka bazana. Ungaphika ukuthi kakukapheli nosuku olulodwa lolu bazene. Empeleni kwakube ukwehlukana kwabo nje, wavele wamkhumbula lokhu okuxakile. Buka nje njengoba wayeseze wakhohlwa nya ngokuthi uNdumiso isoka lakhe wayethe uzomvakashela ebusuku. Wafika kabi ke bandla uNdumiso, ingqondo kaMahlengi isaphitheniswe ukucabanga uXolani owayesemcabanga qede ezwe eshawa oluncanyana uvalo. Lalishesha lakuphawula lokho isoka lakhe.
Lalisheshe lakuphawula isoka lakhe ukuthi hhayi sengathi uMahlengi ukude nengqondo namuhla. "Why are you so upset-minded?" kubuza uNdumiso ngokukhulu ukucikeka, ewuphafuza ngolaka ugwayi wakhe sengathi yiwona othe kayingamnaki intokazi lena. "Usho ngani?" ebuza ngokumangala emuthi laphalazi ngalawo mehlo akhe amahle. "Uyazibuzisa, uchaza ukuthi kawuboni nje ukuthi selokhu ngifikile, wena kawunginakile, ingqondo yakho ile kude." Emqhikela amehlo uNdumiso ephinde ewuphafuza kakhulu ugwayi sengathi yiwona lona omcasulile. "Lutho bandla, into nje ankwankwaze, akhophoze, acobe izinzipho zakhe ezinde ezipendwe kahle zacwebezela. Into nje usuqomile," egqamuka ngolaka uNdumiso emkhomba ngomunwe emehlweni enxapha esukuma eyaluza nendlu esalokhu ewuphafuzile ugwayi engasenandaba nanokuthi usewuthuntuthela kuwo ukhaphethi kaMahlengi esikhundleni sesitsha somlotha. "Lutho bandla, kangiqomile," kubalisa uMahlengi. Wathi esalandula eyokuqoma uMahlengi kwakhala iselula yakhe. Wake wangabaza ukuyiphendula ngenkathi ebona kuvela yaqhubeka nokukhala iselula wabona uMahlengi ukuthi Wake wangabaza ukuyiphendula ngenkathi ebona kuvela igama likaXolani ebusweni beselula. Yaqhubeka nokukhala iselula wabona uMahlengi ukuthi akukho okunye, akayiphendule. "Hello," ephendula sakubhocobala. "Kunjani Mahlengi, usale kanjani?" kubingelela uXolani ngenjabulo. "Ngisale kahle, nami ngihambe kahle. Bengifuna ukusho lokho nje nokugcizelela ukuthi ave ngijabulile ukukubona." "Nami ave ngijabulile," esho ngokungabaza ebuka uNdumiso lona osemhlahlele amehlo lapha phambi kwakhe. Bavalelisana nje benoXolani sekuyacaca ukuthi uNdumiso usefuna ukumephuca iselula uMahlengi. "Ngubani lona okhuluma naye?" ebuza ngokufutheka uNdumiso. "Ngumngani wami nje okade engivakashele. Sekuyicala yini ukuba nomngani?" "Kakulona icala, kodwa Ndumiso, ngicela siyiyeke le ndaba ngoba izosixabanisa kungekho sidingo," esho ngolakana manje. Lambuka isoka lakhe, ladonsa umoya kakhulu, lazihudula, lazohlala eduze kwakhe, likhipha isandla esasiqhaqhazeliswa ukucasuka novalo, lasibamba ngesandla isithandwa salo. "Ngiyakuthanda Mahlengi," esho ngelimumethe umunyu. "Nami ngiyakuthanda, uyakwazi nawe lokho bakithi," kuphendula uMahlengi ezama ukumgqolozela emehlweni uNdumiso esibambisisa isandla sakhe. "Ngiyakwazi lokho, into nje uyangixaka namuhla, enikina ikhanda." "Ngiyaxolisa bandla, bengingaqondile. Ngibona kungcono ukuba ngihambe ke ngikushiye kahle nale micabango ekudlayo, ekwenza ungangiboni nokuthi ngikhona lapha endlini ngikuvakashele ngoba sengikukhumbula, ngoba ngikuthanda." Kubhoke umunyu, ehluleke ukuqhubeka. "Ngiyaxolisa bandla," esibambisisa isandla asezama ukusidedela uNdumiso. "Ayi, ngiyehluleka Mahlengi ukuhlala nawe unje," esho esukuma eqalaza ijakhethi yakhe. "Ngiyaxolisa bandla Ndu," esho ngomunyu elibuka isoka lakhe lisukuma lithatha ijakhethi yalo nekepisi liyoma ngasemnyango. "Ngiyakuthanda Mahlengi, ngicela ungangiphoqi bandla, ngizimisele ngawe." "Nami ngiyakuthanda," esho eshalazi. "Ungadlali ke ngami uma ungithanda. Mhla wadlala ngami nje, ngiyokubulala nganazi izandla. Uyangizwa Mahlengi?" Limgqolozela ngamehlo abomvu, lizeneka izandla zalo ezinkulu, lilinganisa ngokuthi liyomklinya kanjani, limbulale mhla waqoma. Akazange aphendule uMahlengi, kunalokho wakhophoza walihloma phansi ikhanda. "Usale kahle," libamba esicabha livula umnyango. "Uhambe kahle," esho ngelinosizana. "Kawusangikhiphi nasezinjeni?" ebuza ezama ukuhleka.
wasukuma uMahlengi waya ngasemnyango okwakumi ngakuwo uNdumiso, emthatha phansi emphosa phezulu. "Kawusangivalelisi nangokhisi," ebuza uNdumiso elula izingalo esibamba esilevini isithandwa sakhe. "Hawu, wangihambela phambili, bengisazokukhisa," kuchaza uMahlengi ngamahlonyana. "Ngikhisa phela," esho egoba eqabula. Kwaba umzuzwana beqabulana, wazisusa izindebe zakhe uNdumiso, wanikina ikhanda, wasigqolozela isithandwa sakhe esasimbuka ngokumangala. "Uyaqala-ke ukukwenza lokhu solokhu sithandene," embuka ngamehlo adangele, ebusweni kubhalwe ukuphoxeka. "Sengenzeni manje?" ebuza ngokwexwayo. "You always close your eyes when we kiss, but today," eneka izandla, ezinikina ikhanda, esigqolozela futhi isithandwa sakhe esasivele samshintshela ngelanga. Ethuke uMahlengi, "Yeyeni, nangu umuntu eseqaphela yonke into bakithi. Uthi pho akasekufundile lokhu okumudla engqondweni yakhe nasenhliziyweni?" "Yini ngempela sithandwa?" ebuza ngokukhathazeka uNdumiso. "Ayibo, akulutho. Wena ubone kanjani ukuthi kangicimezile?" ebuza ngolakana manje. Abindeke, ahluleke ukuphendula, athole inxeba uMahlengi. "Uyabona ukuthi udlala ngami? Kangidlali ngawe, ngenziwa ukukuthanda." "Nami ngiyakuthanda. Ubusuvalelisile, kasithintane kusasa," esho esivula kakhulu isicapha. Wake wangabaza ukuphuma uNdumiso, wanikina ikhanda, wasibuka isithandwa sakhe, waphinde wanikina ikhanda, washaya kancane eseqonde emotweni. Emva komzuzwana yazwakala isiduma imoto yakhe, yasuka ngolakana, kwakhala amathaya. Wayizwa uMahlengi, wanikina ikhanda, wavala isicabha, wangena endlini, wayoma ngasewindini. Waphenya ikhethini, wagqolozela laphaya olwandle olwaluthule. Kulona kude kufiyoza izibani zezikebhe nemikhumbi ezinyakanyakaza kancane, sengathi kazazi lapho ziya khona. Wandwaza eside isikhathi uMahlengi ekhanda kuloku kudlala isithombe sikaXolani. Ezindlebeni kunkeneneza uhleko lwakhe. "Yeyeni webantu." Nalapha endlini kusalokhu kuzwakala kancane iphunga le-Hugo Boss okuyi-perfume abeyifakile. Wanikina ikhanda, wamoyizela kancane uMahlengi. "Ayibo, Xolani, ungenzani kodwa bakithi?" esho okhela ugayi wakhe, ewuphafuza kancane, egoba efaka i-CD ku-DVD player. Emva kwemzuzwana kwezwakala selisho ngomunyu iphimbo likaJohn Armatrading lihlabelela ingoma ethi "The Weakness in Me," ayeseyizwa ngokunye manje uMahlengi, sekungathi iqondiswe kuye ngqo. Wo, wabuya ngokunye umfanekiso kaXolani, waziswa sezisho ukuwohloka izinyembezi. Kusenjalo kwakhala iselula, wayikhipha ephaketheni lejini, wayibuka, wanikina ikhanda. KwakunguNdumiso, wayeligqolozele isikhathi eside uMahlengi, yaxewula yaze yakhathala, yathula. Wadonsa umoya kakhulu futhi uMahlengi, waqhubeka nokulalela ingoma eyayibalisa ngobuthakathaka ayesebuzwa bumnakashela, bumshayisa ngovalo, bumfafaza ngothando, ayeseluzwa lungena ngeziqu zoboya, luthubeleza negazi, nomzimba wonke, lumenza adiyazele, asangane, awu bakithi. Kube sengathi uyaqala ukuthanda umuntu. "Xolani, kodwa yini lena ongenza yona bakithi?" Wazibuza izindonga zakwakhe, zamgqolozela, kazaze zathi vu. Kunalokho zanyakaziswa izipika ezazikhafula le ngoma eyayimsanganisa, imenze ukuthi akangene emotweni, aqonde ngqo kuye uXolani. Wo, angathini nje umntana omuntu nokwenza, engazange asho nokuthi uyangithanda. Emhlabeni bakithi. Kubalisa uMahlengi, ephinde okhela ugwayi wakhe, egoba futhi ecosha i-remote, eciphisa. Ephinda yona futhi ingoma eyayisimthumbile isimenze wehluleka ukubamba izinyembezi.
Nebala zayijabulela lenkululeko izinyembezi. Zaqala zalunguza sakwesaba, zagcina sezigeleze ngenkululeko. Sezigeleze ngenkululeko esihlathini ezazithambile, zizinhle njengomniniso. Yawudabula umnyama imoto kaNontobeko. Wayengasakhali manje. Esebonile ukuthi ukukhala kusamsizana kancane. Okwase kufanele akwenze ukubhekana nekusasa, akhohlwe yikho konke. Ikakhulukazi akhohlwe usizi alubangele bonke abebemthanda, abazali, abangane abambalwa ababesasele, izihlobo zakhe, kanye nonkululeko bakithi. Waziduduza ngakho nje ukuthi kwakuzodlula konke lokhu. Bamxolele abazali, nonkululeko agcine ebonile ukuthi kwakungekho ayengakwenza uNontobeko. Impela kuyogcina kudlulile konke lokhu. Bonke bayiqale kabusha impilo. Wacabanga okokuyiqala kabusha impilo, qede walenyusa ijubane lemoto. Yashushuluza njalo kuthelawayeka yomgwaqo, yadlula ko-Ashburton, yahamba ibangana, yachazuka yabamba umgwaqo obheke e-Aston. Yashushuluza njalo yadlula koMbumbulu, Adams Mission, Lovu, yaze yayobamba umgwaqo owawuthelawayeka obheke e-South Coast. Kwaba ngokunye manje uma isilapha kulomgwaqo imoto. Nanxa kwase kusebusuku, wawuzwa umgubhazela umoya opholile wakule ndawo. Namalambo emoto ayede ewakhanyisa amasimu amoba ohashazela amakhaba ayeluhlaza cwe. Yebo, wakuzwa konke lokhu wakhumbula umhlengi. Kwabuya izinsuku behamba ngemoto kulezi zinkalo. Wamkhumbula qede wakhohlwa ukuthi wayengasoze azisola ngalokhu ayekwenzile. Inqobo nje uma ezogcina emtholile, baxoxe, babonisane, bazame ukuqala kabusha impilo nanxa kwasekwedlule isikhathi eside kangaka bagcinana. Nebala wayibhula imoto, nansiyana isishushuluza iyodlula komzinto. Yaqhubeka njalo ngejubane sengathi nayo isijahe ukufika emphelandaba. Kwabuye kwasho nokho ukuthi kukhathalekile manje. Kwabuka iwashi uNontobeko, wanikina ikhanda, wachazuka emva kwesikhashana, wabamba umgwaqo obheke e-Oslo Beach. Wabamba ibangana, wachazuka kwesokudla, waze wayoma phambi kwe-Oslo Beach Lodge, okuyindawo ayezethembisa ukuthi wayezofihla kuyo ikhanda. Waciphisa inkinobho esangweni, lavuleka, wangena wayoma endaweni yokupaka izimoto. Wehla ezihudula, enexhala, waqonda i-reception. Ngenhlanhla yayikhona indawo yokulala. Fanele bamnika isikhiye nje. Emva kokukhokha, wathatha okuyisikhwama sakhe emotweni, waqonda endlini leyo. Ngaphambi kokuba alale, wabuye wakhipha iselula esikhwameni. Phela wayekade eyivalile indlela yonke, enqena ukuloku ephazanyiswa ngokushayelwa ngabantu ababebabaza isimanga asenzile. Kwase kunenqwaba imiyalezo ayeyishiyelwe ngababeshayele ukumthola, ngababemshayelile kabamthola. Wayivula imiyalezo, wayilalela. Eminingi yayiphuma kunkululeko, ekhala, encenga, ebalisa, eqanganisa. Ngiyaxolisa Nkululeko bandla, ngiphoqa isimo nami. Exolisa ngenhliziyo, kuhlengezela izinyembezi. Waqeda ukulalela imiyalezo leyo, washayela unina owayekhihla isililo, ephithanelwe ingqondo, ebalisa ngehlazo athelwe ngalo indodakazi yakhe. Wambekela isineke uNontobeko, wamchazela konke abaxoxe noNkululeko. Wake wazama bandla unina ukumbonisa, ukumncenga, ukumkhalela. Ngeke ngisaguquka kulesi sinqumo mama, esho ngezinyembezi. Kuzwakala nokho ukuthi iphimbo lakhe linokuzimisela okukhomba khona ukuthi lesinqumo asasithathile sekungesokugcina. Akasenakuguquka kuso ngisho esencengwa kangakanani. Izwe lizothini kodwa bakithi? Kubalisa unina edazuluka kakhulu futhi. Kangisenandaba nezwe mama. Okubalekile injabulo engifuna ukuba nayo esikhathini esizayo. Kodwa bakithi.
Sengizovalelisa-ke mama. Ngicela ukusho ukuthi le namba ngizobe ngingasatholakali kuyo kusukela kusasa. Ngiyode ngimthinta-ke mina, ngisho ukuthi ngisaphila yini, ngizwe nokuthi nina ninjani. Awu, kodwa bakithi, ngiyaxolisa kakhulu mama. Awu, kodwa bakithi. Emva kwalokho wavula isikhwama sakhe wahosha isithombe sikaMhlengi okwakulokhu kungavumanga ukuba ahlukane naso ngisho esethandana noNkululeko. Kwaba yiside isikhathi esigqolozele isithombe sikaMhlengi, naye uMhlengi wamgqolozela, embuka ngalawo mehlo akhe athambile, ebusweni emamatheka kancane, kuvela lawo mazinyo akhe angaphambili athanda ukuba yizixheke. Wasigqolozela isithombe sakhe uNontobeko, wasibamba ngazo zombili, wasibeka esifubeni sakhe esasimanzi te izinyembezi. Awu, ngangikwenzeni kodwa Mhlengi uze ungilaxaze, ungishiye nobuhlungu benhliziyo obungaka, nesizungu esingaka, nothando olungaka. Ngangibone ngani kodwa sithandwa sami, ebihlika kakhulu ekhala. Esakhala kanjalo welula isandla, wathatha iselula yakhe, wacupha i-alamu kwiselula ukuba limvuse ngonkwi. Wavula isikhwama, wakhipha amaphilisi okulala ngoba wayengangabazi ukuthi buzogoloza ubuthongo ubufika. Wasukuma waphenduka eseqonde kusinki, wavula umpompi, wawaphuza amaphilisi ayesethembele kuwo ukuthi azomlamulela ekuqwasheni. Wazishaya ekuqwasheni okwakumnyonyobela. Emva kwalokho waphindela embhedeni, wazishaya phansi, walala zwi. Waze waphazanyiswa yiyo iselula eyaqandula entathakusa, isimkhumbuzisa ukuthi ubelale efuna ukuvuka kungakasi. Nebala wazamula, wazelula, wavuka walungela ukuhamba. Emva kwemzuzwana embalwa wayeselungile. Wangena emotweni yakhe, wayishaya yazula esebambe wona umgwaqo omkhulu obheke ezansi. Nanxa kwakusemnyamana, base bubonakala futhi ubuhle bamagquma ale ndawo. Wabubuka lobu buhle bendawo, wakhumbula mhla ebubona ehamba noMhlengi, besanda kuthandana. Wacabanga uMhlengi, wazibona eseyibhula kakhulu imoto. Nansi yana idweba kuthela wayeka. Yagijima njalo iyodlula koMagate, Ramsgate. Wabuye wayichezukisa imoto, wangena egaraji, wathela upetrol. Wangena ngaphakathi e-restaurant lapha egaraji, wabiza ikhofi namasemishi, wazama ukudla. Wayedla ehleli ngasewindini, ebuka ulwandle laphayana ezansi. Luluhle lucwebezeliswa imisebe yelanga elaseliphuma. Wawaphaphamisa amehlo, wawafunza ngobuhle bezindawo ezazimzungezile. Wayesazikhumbula zonke lezi zindawo esazibuka, akhumbule loluya suku mhlabeya kulo noMhlengi besanda kuthandana. Wazibukisisa izinkalo ezazimbingelela sengathi ziyamamatheka, kasinandaba nalolu sizi olwalumudla ngaphakathi. Mhlengi bakithi, wazizwa esesho ngomunye, ephimisela ngenkathi esukuma eqonda emotweni yakhe eyifaka emgwaqweni futhi. Yahamba ibanga, emva kwesikhashana wayijikisa esebamba umgwaqo obhalwe ukuthi Bushy Valleys, engena koyibhuqu lwaselumshaya manje uvalo. Kudlala inqwaba yemicabango ekhanda. Waluziba uvalo, waqhubeka nokushayela imoto. Eseloku eqalaza lapho okufanele achezukele khona, wayesayikhumbula kahle le ndawo, nanxa wayeseneminyaka ethi kayibe mithathu agcina ukuza lapho. Wayesasikhumbula lesi sihlahla esikhulu somdoni, naleli litshe elikhulu elicakwe ngokumhlophe. Waledlula kancane, wachezuka, waqonda esangweni elikhulu elalihluthulelwe. Wafike washaya ihutha. Emva komzuzwana kwaphuma umfanyana weza esangweni elokhu eyibukisisa nje le moto enezinombolo zasemgungundlovu. Sawubona Khehla, ebingelela emamatheka eveza ubuso ngiwindi. Sawubona sis, kuvuma umfanyana ngamahlonyana. Ukhona nje ubaba uNgidi. Kakusakhona kwaNgidi lapha. Kuthi akashayeke phansi uNontobeko. Esehambe kangaka bakithi,
eselahlekelwe kangaka? Kakusekhona kwaNgidi ebuza kugubhazela isifuba. Yebo, ubaba uNgidi usehlala laphayana ngaphesheya eplazini. Wawudayisa lo muzi. Kuchaza umfana ekhomba ngaphesheya. Kube sengathi uyaphupha uNontobeko. Kube sengathi uyaphupha uNontobeko. Ehle amaphaphu, abonge kumfana, avalelise eshesha esejahe ukuba abambe indlela eqonde eplazini aseyalelwe lona. Ngomzuzwana nje abe esefikile esangweni elincanyana elibhalwe igama leplazi negama lomninilo. Cha, wayimisa imoto, wavula isicabha, wehla eseyolivula isango elalivalwe nanxa lalingathluthulelwe. Wayesathi uyalivula nje ngenkathi kuqhamuka ngejubane insizwa eyayithi kayibe seminyakeni engamashumi amathathu. Yayiyisigemfunga ekhanda igunde kahle yaze yashiya isiqhova. Isho ngamehlo angaka nomlomo owawusho ngamathe ayelokhu elunguza sengathi nawo afuna ukubingelela kule ntokazi enhle kangaka esangweni. Yaqhamuka ihefuzela insizwa lena, yambuka, yamamatheka, yaxhwalela ibhlukwe layo elaliboshwe ngothaya okwakubonakala ukuthi kawusenzi kahle umsebenzi okufanele ngabe wenziwa yibhande. Sabona, isho ngezwi elincane elalingalingani nomzimba wayo. Yebo, evuma ngokumangala, ebamba isango. Yengena? Ikhomba isango iya ngakuyo imbamba. Iya ngakulo ilibamba. Yebo, ephendula esadidekile. Kukhona novadlwana, zovulela. Isho ivula isango imambana, ilokhu ilinyisile ibhluke layo elalilokhu lifuna ukuwa. Nebala wayingenisa imoto uNontobeko wamamatheka ebuka lensizwa okwase kumcacele ukuthi iphazamisekile kancane ekhanda. Yakho imoto? Ibuza inkewuka, kodwa futhi kusengathi kayilindele impendulo kulo mbuzo ewubuza entokazini. Yebo, emamatheka, ecinga imali esikhwameni, ngeshwa esasingekho phambili esivalele ebhuthini ngenkathi esuka egaraji. Inhle. Ngiyabonga, esho emamatheka ebuka engasamnake nangumnaka esivala isango emva kwakhe. Bye bye, hambe kahle. Isho iphendula imvalelisa, iphakamisa isandla. Bye bye. Esho ehleka kancane enikena ikhanda. Wayidumisa futhi imoto yashaya kancane ichusha emakhabeni omoba, isibheke kubhazabhaza wendlu enkulu okwakume kuyo ingadlangadla yemoto eyayibelethe isonto emhlane. Okwakuthi uma esondela kuyo wabengelelwa inamba plate yayo ebhalwe ngamagama amakhulu athi Ngidi ZN. Wezwa ebuyelwa yithemba manje. Esebona ukuthi wayengadukile, wayimisa egcekeni imoto yakhe, kwaphuma izinja zakhonkotha. Kwaba khona izwi elimemezayo lizikhuza zaphindela emuva zinyobozela. Wehla emotweni, waqonda endlini, wangqongqoza. Ngena, kumemeza izwi lendoda ngaphakathi. Nebala wasivula isicabha, wangena. Kwathi heqe uvalo ngenkathi engena ebingelelwa yinsizwa eyayisiqinile nje iseminyakeni ethi kayibe ngama-50. Wayibuka wezwa kuxega amadolo. Kwaba sengathi umbona ngamehlo lo muntu amthanda kangaka, ahlulekayo ukumcisha engqondweni. Kwaba sengathi iyakubona lokhu le ndoda. Yayeka iphephandaba eyayilifunda yasukuma yeza kuye imamatheka okunokuhwaqa phakathi. Sawubona ndodakazi, ibingelela ngephimbo elamenza wajuluka uNontobeko. Kwafika inzululwane encane, wabambelela kusofa owawuseduze. Sawubona, evuma ehefuzela. Yake yambuka isikhashana indoda. Ithe isuka yayimkhombisa usofa. Wahlala ngokungabaza, nayo yahlala phansi, yaqondana naye. NginguNgidi mina, umnumzane walapha ekhaya.
isho imgqolozela futhi sengathi iyamcingisisa ukuthi ungubani. Mina nginguNontobeko, ankwankwaze ahluleke ukuqhubeka. Akazanga noma ungidi wakubona yini lokhu kungabaza kwayo. Washaya isikhwehlela esincane nje uhlomuka omkhulu, waphinde wayihlaba ngalawo mehlo akhe athambile afana naka. Ngiyajabula ke ukumazi uNontobeko. Singakusiza ngani ke sisi? Ibuza imamatheka kancane. Ngihamba ngifuna. Uhamba ufuna? Ebuza ihwaqa. Yebo ngihamba ngifuna. Ephendula ngesibindi manje. Ufunani? Ngifuna umuntu okade wangidukela. Umuntu okade wakwedukela? Owaphi? Ngubani? Ngowalapha ekhaya. Ngumhlengi. Umhlengi? Edonsa umoya kakhulu ehwaqa. Yebo umhlengi. Awu umhlengi bakithi. Kubalisa ungidi enikina ikhanda elihloma phansi elizwa lizumuka kakhulu. Emva kwesikhashana wabuye waliphakamisa futhi. Wayiqolozela intokazi. Wanikina ikhanda futhi. Wathi nje, awu mhlengi bakithi. Siyaphela isahluko sethu sesithathu encwadini esiyifundayo. Igama layo bengithi Lizokuna. Ibhalwe uNakanjani G. Sibiya. Bengithi Lizokuna. So ke ninganaki i-condition incwadi kuyona ngibe nayo for isikhathi eside, for longer than 6 or 7 years. So ke i-condition yayo is not the best. Kodwa ke asikhulume ngale chapter. If kukuthi uyaqala ukubuka le video and ubuke waze wafika ekugcineni kwayo, ngiyabonga kakhulu. Le channel le oyitholile awuyitholanga ngephutha. Igama layo iMacele Reads, ifundwa umina uSiphumelele. So what we do is sifunda incwadi zesiZulu, amanoveli, siyafundisana ngolwazi lwesiZulu makukuthi unothando lokulalela incwadi ezifundwayo noma uyafisa ukujulisa ulwazi lwakho lwesiZulu. Uvela usale songasaya kude, uvela usubscribe and ulike le video, and just stay tuned for ama video amaningi la sibe khona sicazulula, sifunda and sithola more about isiZulu, sifunda ngezisho nezaga, ama conjunctions esiZulu, kuningi nje sobe sikwenza kuphathelene nesiZulu. So makukuthi into oyithola interesting leyo, ungasaya kude kakhulu, vele nje usale usolike and subscribe. So i-chapter namhlanje isahluko sesithathu. So sesifundile i-prelude, safunda isahluko sokuqala, safunda isahluko sesibili, now sifunda isahluko sesithathu. Isahluko sesithathu, so makukuthi ke lawo ma videos awukazi wabukele, ungabheka kwi-channel yami akhona ama video aphelele and achazayo i-chapter nge-chapter. So this is also what we do, i-chapter ne-chapter noma isahluko nesahluko sesifundayo, sifike sikhulume nge-chapter lesuke siyenza ngaleso sikhathi, sibese sayisummarize esikufundile nesikutholile, ukuhamba nestory, si-introduce nako ama-characters amasha and so on and so forth. So u-chapter 2 sawuphetha uNontobeko ehamba ehlukana noNkululeko the day before umshado wabo. So siyambona uNkululeko ekhala emncenga ukuthi ngicela ungayenzi lento, ngicela sikhulume kahle. Siyambona uNontobeko naye abantu nje abaningi masebethola ba broken, so I guess into selfish kakhulu ngokwami ukubona from the character yethu uNontobeko to ukuthi ahlukane noNkululeko the day before usuku lakhe lomshado, yize babevumelene ngokuthi
uNontobeko angashiya ubudlelwano babo noma i-relationship yabo makuwukuthi akasakwazi ukuqhubeka nayo, ngisho nje akasakwazi ukuqhubeka nayo. So kwathi-ke akunenkinga angayiyeka makuthi akasakwazi ukuqhubeka nayo, but-ke okwamanje ngibona ngathi kwakuyi-movie eyi-selfish. So isahluko sesithathu sithola uNontobeko etravela eyofuna umhlengi. Simbona etravela esuka eMgungundlovu ehamba nje impela explore South Coast, edlula ebhukha endaweni ekuthiwa this place. Let me check just to make sure. Oslo Beach, yes. Simbona ebhukha endaweni ekuthiwa Oslo Beach. Aleni kwe-story sithola i-character yethu. So ezinye zey'ndawo ey'velayo la. So lezi y'ndawo lezi, if you're familiar with the South Coast, uzozi-recognize. So simbona, and leyo nto I feel like i-adda a sort of ufuna sort of relate more to i-character. Angisho kanjalo ngathi uyazwelana noma uyazwelana kakhulu nayo. If you get attached to i-character, kube ngazuthi iyenzeka kwangempela, although kumdlalo, ku-fictional, kuyi-story. So the fact that umbhali usebenzise iy'ndawo zangempela engekho made up, ziyenza lento ibe ngathi yangempela kakhulu. So kube brilliant writing ngokwami ukubona. So masiqala chapter 3 sahluko sethu sithola uXolani usanda kuhlangana noMahlengi and uyehluleka ukumkhipha engqondweni yakhe. uXolani ushadile, unonkosikazi, but siyamthola ukuthi usanganiswe uMahlengi ngendlela yokuthi ngisho selele useyamphupha. Lento-ke imfaka enkingeni noma engxabanweni nonkosikazi wakhe, umthole ephupha ngoMahlengi, athi-ke akakhiphe noMahlengi ekhanda lakhe. Next up sithola uNontobeko. uNontobeko asetravelile, utravela indlela yonke uya kubo kaMhlengi uyofuna umhlengi. Usexolisile kubazali, washintsha nenamba yakhe, wathi at least into engiyenzayo ngiba bold, ngifuna i-happiness yami, and ukuthi kulimala bani endleleni akuyona into eyi-priority kakhulu ngami. What about me? Into nje kakhulu engi-against ngayo kule story ama-decisions akho uNontobeko, although eseva yena, I don't think uyabacabanga noma uyabacabangela kakhulu abanye abantu. So but that's just umbono wami nami kule character. So uNontobeko adrive-ke aze ayofika kwaNgidi, afike ayikhulumele, acele kubaba kaMhlengi ukuthi uhambe funa umhlengi. Into ayisho nje ubaba kaMhlengi ukuthi awubakithi uyethuka, ngibuye icabanga iy'nqumo ezenziwe indodana yakhe esezibenze bafika la bekhona manje. So kule chapter nje i-highlight yethu ukuthi uNontobeko usehambe waze wayofika kubo kaMhlengi and uzofuna umhlengi. Uzoba successful na? Uzokwazi na ukumthola umhlengi? Bakwazi na ukumenda izinto zabo, noma izinto zizothatha enye ijika noma enye turn? Sizobona-ke ku-chapter 4 noma kwisahluko sesine. Please make sure ukuthi ulakile wa-subscribe, ucofe notifications bell, so that uma iphuma i-video chapter 4 noma enesahluko sesine, ukwazi ukuthola leyo video now. So ngicela ungibhalele comment section ukuthi iyiphi i-character ufila engazathi yenza ama-decisions athe ukuba angasathe ukuba smart, noma ke ake ngisho kanje, iyiphi i-character yakho wena soloku siqalile nje
obona ngathi uyayisupport ey'ntweni ezenzayo. Siyazi ukuthi i-main character yethu umhlengi slash mahlengi ngidi, sinoXolani wakampanza, ulungi unkosikazi kaXolani Mangalenzi iphutha ulungi owunurse, and then sibe noNontobeko, then sibe noNgidi, then sibe noNomalanga, uNomalanga girlfriend kababa kaNgidi sana kuthola ngayo Nomalanga Ndlovu. Sibe noNdumiso, uNdumiso boyfriend noma angithi nje uyi-partner kaMhlengi slash Mahlengi Ngidi, and then sinoba nomunye okwamanje lawo ngisacabanga ukuthi mhlawumbe singakhetha kuwona, noma if ikhona enye i-character oyicabangayo ukuthi mhlawumbe uyazi ukuba khona, then singambala-ke mhlawumbe no-anti osebenza efishini but akanayo i-dimension kangako ngoba akasho okuningi. Uyi-supporting cast but-ke nayo unento ayidlalayo, inendima enkulu ayidlalayo. So wakukuthi u-enjoyile walaka le video, ungakhohlwa ucomment i-favorite character yakho la in the description box, and then ulike, usubscribe, ushare le video. Ngijabula kakhulu. Usale kahle, ngizokubona kwi-video elandelayo. Bye.